Mkhulu kudu ngisho kancane manje khona lapha engisemsebenzini lapha engisebenzela khona namhlanje bayongixolela ababukeli bami balana kule channel ubuhle bethongo TV ngihambe endaweni emnyama ngisebenzela ngaphandle ke namhlanje ngisebenzela ngaphandle namhlanje kodwa ngisebenzela isikole engikusona namhlanje ngise-John Ross ngise-John Ross namhlanje kodwa khona into efikayo kuma ngila ukuthi angikhulume ngayo ngazi kodwa ngifuna ukugcina ngime endaweni ebonakala kahle nezingane ziyahlupha lana lokhu edlulile ngifuna namhlanje sibheke umswani ikakhulukazi umswani wesilwane ekhaya uma kuwukuthi sinkwenziwe njani na kuhlatshwe imbuzi ngingakhuluma ngifuthi nakhona inkukhu ngoba umswani isikhathi esiningi wembuzi iwona okuye kugezwe ngawo owenkomo umswani awusetshenziswa kuphi na ekugezweni kanti nenyongo futhi iyona ikakhulukazi yembuzi kuye kufakwe umswani kufakwe inyongo yembuzi uma kwenziwa that specific ritual ukuthi lo lapha ke sidinga umswani wembuzi sidinga umswani wani na umswani wembuzi kanye nani nenyongo yakhona lapha. Okay, namhlanje ke ngifuna sibheke ukuthi into eke ifike kumina engifisa ukuthi ngichazele abantu ukuthi kungani isikhathi esiningi uthola ukuthi abanye abantu umuthi ubona sengathi mhlambe kuba nzima ukuthi isikhathini samanje njengey'ngane nje lezi sezalwa manje njengathi nje ukhathi uqala uku-introduce indaba yey'bhedlela abantu sebezalwa ey'bhedlela khona into eyayenziwa-ke uma ngabe kutetwa ingane ngabe itetelwa ekhaya komawayo noma ngabe itetelwa kubo into eyayenziwa ingane yayirejistwa kulelo khaya lelo kwakuthathwa amanzi kunqunywe imbuzi kubulawa isilwane kufakwe inyongo kufakwe ini na umswani. Khumbula phela ukuthi umswani kusuke kuyinhlanganisela yani na yezihlahla ezisuke zenzani na ezidliwa zimbuzi ukuze zizoyilaphekela imbuzi zona automatically. Imbuzi mangabe ukuthi idla izihlahla igcina injani igcina iyazi ukuthi yona injani na iyalapheka bese kufakwa nenyongo yani na yayo leyo mbuzi leyo. Ingakho ke kufanele ukuthi ngaso sonke isikhathi uma ngabe kwenziwe okuthile ekhaya kufanele kokugade ini na inyongo yembu yaleso silwane sisuke sihlatshiwe ngoba lingaxoveka liphele izwe. Uma ngikhuluma ngezwe ngikhuluma ukuthi umuzi usuke ufana nani nanezwe ngoba phela usuke ubekiwe ezweni. Kusho ukuthi uma ngabe kuxabana abantu bomndeni kungaxanza ukuxabana ngisho nomakhelwane ingxabano igcina isiphumela nangaphandle ngenxa yokuthi mhlambe kuxovwe ini na isimo sesidalwa sixovwa ngani na ngenyongo. Okay, kodwa ngikho-ke lapho ngani kuthenini uma ngabe amanzi okuqala kugezwa ingane isuke irejistwa ukuthi le ngane uma ngabe kuthiwa inokugula okuthile uma ishiselwa impepho lapha ekhaya kufanele isinde. Uma ngabe kudliwa impande ethile lapha ekhaya kufanele yenze njalo, kufanele imukele impande kuleyo ngane leyo ngoba uma ngabe ngikhuluma nje ngisho umlotha uyaphilisa. Uma ngabe kuthathwa umlotha ufakwa kumuntu mhlawumbe uma ephethwe isisu ephuza umlotha i-registration leyo yokuthi lo muntu uzosindiswa nanoma ngabe yini esuke izosindisa umuntu ogulayo walapha ekhaya. Noma ngathiwa kuhle kuyachelwa egcekeni ngeke uzohaqa ngobani na wena usubikiwe wena ukuthi lo muntu lona uzosindiswa impande yalapha. Idalwa zinjani seziyakwazi idalwa yini-ke edala ukuthi waziwe ezidalwa ingoba idalwa zibekelwa ngomuthi lona okuthiwa impepho. Idalwa ukuze yisondele uma ngabe kufika umntwana emhlabeni noma abantwana emhlabeni okusuka kungamaphahla noma amawele kuzobikwa
kuthiwe nansi-ke ingane izalwa indodana lapha ekhaya, izala kumasibanibani. Le ngane-ke siyayibika-ke manje-ke lapho kuthiwa iyarejista, okuyinto-ke engasenziwa-ke manje. Nami nje ngazalelwa esibhedlela, ayenziwanga leyo nto, awenziwanga lowo mcimbi ukufika kwami kuphi na emhlabeni, awuzange wenziwe. Kodwa ingakho-ke uthola ukuthi isikhathi esiningi umuntu ngisho kwenziwane ekhaya, umuntu egcina sethi mhlawumbe umuthi awungisebenzeli. Umuthi usebenzisa umuthi, ngesikhathi usebenzisa umuthi uhamba nesidalwa, umuthi uhamba nehlozi, umuthi usuke uvuma ini na ihlozi. Ingakho-ke inyanga sikwazi ukuthi ugezeke, ukuze noma kuthiwa kunento engenziwanga ekhaya, ukurejistwa ekhaya, ngabe urejistwa ekhaya komama ngalo Umswani noma ngoba phela Umswani zihlahla ezikade edliwa yini na imbuzi. Awurejistiwe nangenyongo yakhona, awurejistiwe kulelo khaya lelo, ngabe sekhakini noma sokha koma wakho. Umuntu nje osuke kodwa ekwazi ukwenza njani na ukuphila. Siyakwazi-ke ukuthi uma ngabe usulungiselwa izinto, uqondaniselwe nani na nesidalwa sakho, ukuze kuzosuka ini na isidalwa sakho, ukuze kuzosukuma. Ingakho ngike ngayithinta leyo ukuthi abantu abaningi baze bethi imithi ayibasebenzeli. Umuthi usuke uma ngabe ngithi mina umuntu uma ngabe isidalwa ngikulungisela nje ihlozi, uzolibona futhi. Okokuqala into engeke ngisho ukuthi kufanele uphuphe, kunamaphupho kufanele ungitshele wona okokuqala nje usuka kumina uphupheni, hhayi ukuthi unemali esheshayo. Kunemali esheshayo ozoyibona isingene ebhenki. Lokho kusuke kuzenzakalela nje ukuthi mhlawumbe kunabantu abebekukweleta sebekukhumbulile ukuthi sasikweleta ubani awuthi simfakele imali yakhe, uyabo. Kokunye ukuthi uma uhamba abantu bakhona izinto kumele beyikhuluma abantu kwena uma uhamba, nabantu osuke mhlawumbe kade ngathi unyamamambana kuyona, unyamambana kubona labo bantu labo. Uzothi uma ngabe sesikwenze lezi zinto esikwenza zona-ke kufanele ubone lolo shintsho lolo. Uma ngabe mhlawumbe unebhizinisi uzobona ushintsho ukuthi hayi ebhizinisini ngathi khona-ke manje isidalwa esesithintekile manje. That is why abantu begcina sethi umuntu yazi engathi ngavele ngithole isigubhu, ngoba naso isigubhu njengoba ngiyikhande nje mina igubhu, ngisuke ngikunikeza into elungisa ini na, eqoqa ihlozi lakhe, ekuqoqele ndawonye. Uma ngabe ususikhulumisa uthi hey wemadoda kusile, siyahamba isigubhu, mhlawumbe usishise ngendlela osishisa ngayo, uthi madoda kusile, hambani niyolanda abantu. Uqala uthola ama-offer amaningi, kodwa ihlozi lakho kumele malilunge. Ihlozi lomuntu lilungiswa ngani-ke? Ihlozi lapha ekhaya lilungiswa ngempande. Ihlozi ngikholelwa ngazi ukuthi ingakho ngeke ngikufake esifuthweni, ngikugqume, ngisuke ngithi khuluma lapha, kukhulume nehlozi lakho ukuthi ngicela lapha enikhona-ke madoda nigeze, siliphahlele ihlozi, simise ilaki, izinto zakho zikhanye uma uhamba. Ingakho ngeke ngize ngiqinisekise ngithi mina anginayo imali esheshayo, kodwa ngiyakwazi ukuthi izinto zakho ngiqale ngizithi zize yifinyelele phezulu lapha nawube ungayitshela ukuthi zingafinyelela khona. Uyabo. Ngiyabonga nabantu abangibukayo lana nabasubscribe-ayo, ngiyabonga abasuke bekhomenta kahle. Ngibonge nabangilalela kwi-uKhoza FM. Ngibonge nalaba abafikayo-ke bethi ukunyanga kwabo kuhamba kahle, amabhizinisi abo ahamba kahle, izinto zabo ziyavuleka, iy'khundla kuyavuleka. Abanye bayayibona manje ukuthi impilo yabo isingafika kuphi ngesikhashana nje esincane. Abantu abafika ekhaya sibenzele injula ngemvu. Abanye sebeyasho manje ukuthi hayi umehluko bayawubona, hayi abanye umehluko sebewubonile, abanye zivulekile izinto zabo. Kodwa mina ngiye ngithi angisebenzi online, angazi noma ngigcina sengisebenza njengoJesu yini,
ngoba noJesu hayi bababuka bevilapha abantu befaka amanethi osebeni lomfula. Ngeke ngithi uma uthanda ukuthi wenzele izinto online kusho ukuthi wena inethi yakho uyifake osebeni lomfula, kodwa wathi esuka lapho uJesu wathi faka namanethi lapha iziba ezinjani na ezidephe khona, faka namanethi lapha ekujule khona ini na umfula. Nangempela bathi uma beyifaka bewafaka lapha amanethi babuya ney'nkunzumalanga zezinhlanzi. Nami-ke ngithi cha, umuntu osuke efuna mina uzongithola esizibeni sami, esigohlweni sami, okuyilapho engithi khona uzokwazi ukuthi ubuye nofisha abanjani na abakhulu. Uma ungifuna online awuzukungithola, ayikho into engenza online. Faka inethi esizibeni lapha esishona khona, uzokuthola njani na okufunayo. Cela nisubscribe, ukhomente kahle, khona vele abahlalela ukusithuka la ku-YouTube, kuphi nakuphi abahlalele nje ukuthi besize inyanga bekhulume okubi ngathi yona-ke i-TLB umenzi wezinto zenzeke, umfana omncane kodwa omkhulu ngemisebenzi yakhe. Uqaqwa amaketanga aboshiwe madoda, sukanini madoda. Kodwa angikwenzi lokho online, ngikwenzela umuntu osuke sefike kumina kuphi na esigodlweni. Abanye sizobonana nabo ngomhla ka-13 kwakhangela amankengane, siyogcoba isilo sethu. Sesizokwazi manje ukuthi uma sineyinkinga emakhaya sazi ukuthi uma sibika kuphi, sibaceba kuphi. Sibagcina phela kufanele sigcine ubaba ukhonele lokho ukuthi sicebe abangasiphethe kahle. Khona nje kusafanele impela nje ke ngisukume ngicebe okuthile esilweni, khona okuthile kusafanele impela emva kuba sesigcotshiwe ke ngenza indlela ukuthi lo moya ngiwucebe, lo moya. Hhayi, ngizowuceba futhi ngizomtshela ukuthi sengiyawuceba lo moya lo ukuthi akuwehle, kodwa kangikho lapho. Ngizowuceba kodwa wona lo moya uhlasele isilo kuphela esizongena leli ekuthenini lo moya siwuqede. Ngiyathokoza-ke bogogo nomkhulu, okungakhanyi kubona nakubo kuyokhanya ngelinye ilanga, lapho kumnyama khona abangasebenzi beyithola imisebenzi, iy'ngane zabo ey'fundayo zifunde y'phase, abenza umsebenzi onjengowami wobunyanga kukhanye, osebenza naye kumlungu, osebenza kuhulumeni akukhanye bu, onganawo ngisho namandla okwakha indlu nje yakwagogo nokwakha indlu ugogo nomkhulu. Awu cha, naye ngelinye ilanga kumkhanyele. Omunye ongakwazi nokuphuma nje ekhaya ngelinye ilanga uyokwazi naye ukuphuma eyofuna usizo lapho lifuna abanamasondo, abanamabandla, nabo phela Nkosi yami akubakhanyele, ngoba nabo ungathi bayiphilisa ngendlela abaphila ngayo. Abanamabhizinisi ephakama, amabhizinisi abo eyiphezulu. Ngiyathokoza.